Mntanami, usuyahamba manje. Nguyalile umncane, ngakuyala uye evasithi. Ngiyabonga wangilalela, wangihlonipha, wakwenza konke ebengikufisa. Namanje nginethemba ukuthi la uyakhona, ngicela iy'yalo zami ungayilahli. Ngicela ungangiphoxi emzini wabantu. Kodwa futhi ngiyacabanga ngeke ungiphoxe ngoba uma ungiphoxa angazi ukuthi uyothi ubone kubani ngoba nodadewenu azange bangiphoxe. Ngicela inkonzo enhle, hloniphe, lalela umamezala wakho. Futhi-ke mntanami, mhla umbeswa wambeswa ngale tshalo. Bakukhombisa kwakho ukuthi akuwona ubuhlalo umhloniphi. Umakoti uyahlonipha emzini, umakoti uyasifaka isigwaba, umakoti akaphumi ngaphandle, umakoti uhlale ewumakoti. Futhi angimyeke ukuthi umakoti umalokazana lapha kuleya muzi uyoba umalokazana ngoba umakoti akenzi kahle, kodwa umalokazane uyahlonipha. Uhambo oluhle mntanami. Ngiyazi ungihloniphile, wangithanda, nami ngiyakuthanda, ngiyohlale ngikuthanda. Lolu thando onginike lona, phinde umnike umamezala wakho, phinde umnike umyeni wakho, uhloniphe umyeni wakho. Akabuzwa kumkhwenyana emntwaneni. Ikamero akulona elokuthetha amacala. Inkonzo enhle yokuthula. Uma uthi ukuthela, ungakhulumi nomkhwenyana noma ngabe ukonile, kodwa wehlisa umoya wakho bese mase uwehlisile ukhulume naye kahle. Yilawo nje amazwi engikunika wona, indlela enhle. Ngiyabonga ube yisibonelo esihle. Cela-ke mntanami uyibambe kanjalo, nethemba lokuthi ngeke ungiphoxe. Umngani sekuyoba umamezala wakho-ke manje, awulaleli lutho oluqhamuka ngaphandle. Sizwana mntanami, iloko engizonika kona inkonzo enhle nje. Enkonzweni kuyayiwa, mkhwenyana uyawashela, uyanaka. Njengoba ubuya enkonzweni namanje, kuyayiwa enkonzweni. Akulali. Uma unenkinga uyazi ukuthi wena ungena ekhoneni ukhulume noNkulunkulu, awukhulumi nomunye umuntu. Indlela enhle-ke ntombi yami. Amen. Uyiphathe kahle. Mama, ngiyabonga kakhulu kuko konke ongenzele kona futhi namanje ngisabonga. Uyazi nawe ubaba ushiye sibancane kodwa ube umama waba ubaba kuleli khaya. Wasenzela yonke into enhle. Angikhumbuli ukuthi ngiye esikoleni kuthiwa ngiyashoda, bowukwazi ukwenza yonke into. Ube isibonelo esihle kakhulu kimi, okungenze ngabona ukuthi ngisho ngiphuma ngiya kuloya muzi wamakwakho kuyomele ngikwazi ukuthi ngigugele kuwo, ngoba usibonisile enye into, asikaze sizwe ezinye izinto ukuthi uma since sekuhambe ubaba sekukhonani. Mama, ngiyabonga kakhulu futhi ngibonile ukuthi ukusikhulisa kwakho usikhulise ngento enhle, wasikhulisa ngoShembe, wayenza ukuthi sazi ukuthi uShembe uyeyedwa okuqhamuka phambili, uma unenkinga ubiza yena. Mama, awuzange washintsha, sakhula sibangaka nobaba la ekhona, ngiyathemba ukuthi ujabulile futhi okukhulu nakho konke obuhlezi usitshela khona ukuthi asikho isifiso osifisela sona ngaphandle kwesifiso sokuthi siphume ngenansuku ehlaza, okuyenza ukuthi ubaba ngisho enamacala emazulwini akhulule. Ngiyabonga mama ukuthi namhlanje ngikwazile ukukujabulisa futhi akugcinile, ngikujabulisile ngokuningi, ngisazokujabulisa mama. Inkosi ingigcinele wena, ikwandisele iy'nsuku, ukhule uze uphathe udondolo phakathi kwalamagceke akakhaba. Ngiyabonga kakhulu mama. Ngiyabonga mntana. Baba, ngikulolu hambo. Hamba nami wemhlekazi ungangishiyi kuleli hlane ukwesaba kungembethe kepha ngawe mangingesabi thela kimi. Ay,